So mina kahle mina akaze ngikuthanda. Angizwanga. Akaze ngikuthanda. Pho buwenzani nami? Awukakazi. Ngicela siyeke. Yabo wena. Awukakazi uhamba. Hayi. Ngizohamba kuyoguga icathulo ngiyovinjwa ulwandla. Awuzuya ndawo wena. Siphinde sinibingelele babukeli bami emakhaya. Kuseyimi futhi uthobekile wakamdlalo oseyophasi kwemadlulamida. Sisekhona eMlazi. Sisahamba ngalo futhi udaba lokuxazulula zona inkinga ababhekana nazo. Ngibhalelwe uSabele Ndlovu unodaba afuna ukusoxela lona. Njengoba ngimile lababukeli bami abahle abathandekayo, ukhona uSabele ngizonika yena asitshele ukuthi kungani edecide ukuthi abhalele imadlulamida. Yebo, angibingelele sisi kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Shuthi bengisemjolweni nothisha okuyiyena namanje ngisajola naye. Angithandi ukujola naye kodwa manje ngenxa yesimo esenzakalayo kuyangiphoqa ukuthi ngijole naye. Ngalendlela yakhe afuna ngayo mina angisathandi ukujola naye. Okay Sabelo, ake ngibuze yini nje yenza ukuthi udecide ukujola nothisha? No, into eyenza ukuthi ngidecide ukujola naye yaqala lento igame esikoleni. So ukwenzakala kwayo kuba khona ukuthi la mina abafana kube khona uthisha okuyena esikoleni abafana uthi hayi mina ngiyamhalela wathisha lo ukuthi mengathandana naye kanje nanje ngasho nami ngathi hayi mina ngeke angihlule lo ngathandana naye. Oh shuthi nina nabheja nabangani bakho. Sabheja nabangani. Wangiqoma nangempela ke. Manje kunzima ngoba manje nginawo umuntu engimthanda ngempela ngaphandle kwakhe ukuthi thina zasibheja yena akazi. Manje angazi ngizophuma kanjani kena. Ngifuna ningisize lapho ngoba kunzima. Mawucabanga yena uzo reacta kanjani uma sesifika nalolu daba? Angazi uzo reacta kanjani ngoba umuntu onolaka and ziningi izinto asezenzile kumina yabo. So mina ngiyesaba ukukhuluma naye ngoba ngize nginibhalele nje ngoba ngiyahluleka ngazi ngizoqala kanjani. Ziningi izinto angazenza kimi kanokufa nje kulula nje ukuthi enze lonto le ukuthi ngife indlela ayiyona wesaba ukukhipha imali. Umuntu ongasabi ukukhipha imali. Akesaba ukukhipha imali manje lonto engicindezelayo angazi ukuthi ngingaphuma kanjani. Into engidinga usizo kunina ngikwazi ukukhuluma naye ngimthulele nje udaba lami namhlanje ukuthi hayi ngiright ngaye ngisuthi ngaye ngiqhubeke nontanga yami. Abantu engimkhetha ngokumthanda mina nothi ngale yandlela okwenza. Kodwa yena uyamcabangela nje ukuthi sekunezinto azenzile kuwena ukuthi uzophatheka kanjani? Ya uzophatheka kabi kodwa phela ke kumele ukuthi ngiphumele obala ngoba akusiza ukuthi ngiphoqe into ongasiyo. Hayi. Okay. Sizomfonela ke simbuze ukuthi ukephi bese siyahamba siyomlanda simlethe la kuwena. Yebo sabona. Yebo sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela ukubuza ngikhuluma noMislamini. Yebo. Ngise groundini la yazi kunomntwana ofunda eclassini lakho olimele besacela bandla uphuthuma ngizokuthatha uzombona ukuthi isimo singakanani ukuthi uzokwazi ukuxhumana nomndeni wakhe. Oh okay. Alright I'm thinking. Okay sisi soqhamuka manje. Ukephi nendawo? Ngila ka T12. Ka T12. Yes dali. Okay ngiyabonga. Unjani Misidlamini? Ncese ukufonela ngikuprank ngibonile ukuthi ayikho indlela engakususa ngayo endlini ngoba uSabelo uthi unodaba futhi ukulixoxa nawe. Ngibhalela thina kwemadlulamida ukuthi simsize ukuze akwazi ukuthi nixoxe nobabili. So ngilethile nawe sengikutholile ukuze ashare le story athi ufuna ukushare nawe. Alright. Okay Sabelo sungamtshela le nto kade uyisho kimi. Okay. Lana kunenkinga enginayo la. Malana udaba lwethu thina sobabili. Yeah. Ekujoleni wethu. So ngiyazi ukuthi uyangithanda. Kanti wena ungithandini? Ngicela ungilinde.
So mina kahle mina akaze ngikuthanda. Angizwanga. Akaze ngikuthanda. Pho buwenzani nami? No, kuukuthi into eyenzeka kuyinto yasesikoleni manje kunzima ngize ngabacela ukuthi ngifisa bangixoxele nawe. Kwakuyi competition yayisesikoleni. Yazi wena ngijwayela. Ngijwayela ngani nje futhi straight. Ngikuthengela imoto wayamkela. Ngakuthengela umuzi wawamkela. Ngase ngondla umndeni wakho. Manje uzongitshela ukuthi awungithandi. Kwakuyi competition. Uyangichaphaza wena yazi ungithatha kancane nje futhi. Hayi phela misi musuphambisa umoya. Ehlisa umoya simlalela inkulumo yakhe yonke. Uzuza ukuthi yonke leminyaka ungitshela ukuthi bedlala ngami. Yonke leminyaka uyangichaphaza. Yini abayifuna kumina kanti? angithi khona lapha phambi kwakho uzombuza uzokutshela. Kahle bofanitswe kade ngayisho lento le. Kodwa manje ngesima samajida ke uyazi esikoleni ukuthi kuba kanjani. Mina nginaye umuntu engithandana naye usecaleni okuyena engilingana naye ukuthi uzongipropose ngithembisa umshado kanti ungenza isilima uxolisa kuzosizaphi uxolisa kwakho akusizi ukuthi ngithule nalento ngoba ekugcineni kumele kube ngiyikhulumile lento bokunzima ukuthi ngikhulume nawe ngiyazi ukuthi unakho konke kodwa lokho akukuvimba ukuthi mina ngikwazi ukuthi mina ngikhulume engaphakathi lwami ngenxa yezinto usungenzele zona nonakho ngicela siyeke yabo wena akakazi uhamba hayi ngizohamba kuyoguga icathulo ngiyovinjwa ulwandla awuzuyandawo wena uzohlala la awindawo manje ke misi usho ukuthi usabela akuthande noma ngenkani uzokuthanda kanjani ngenkani ngoba phela uyangichazela ukuthi anginendaba nokuthi uthini mina ukuthi uthini anginendaba wena uzofila kanjani leminyaka lena ngihleli naye mina ungenza isilima kanti ufila kanjani wena usekutshela ukuthi akakuthandi ufuna indaba nalokho anginendaba yena uthi uzohlala nami ngenkani futhi wena kuzokujabulisa ukuhlala nomuntu ongakuthandi uzongijabulisa ngoba ngiyamthanda kanjani ngikuthanda ingoba ngiyamthanda mina uyachaza nje ukuthi akakuthandi ngiyachaza akungisizi ngalutho mina ukuthi uthini kwangowasesikoleni anginendaba mina nalokho uzohlala ehlisa umoya ukwazi phela ukuhlalisa umuntu othi akasathandi yabona ke lo uzohlala phela njengoba ebizile thina ufuna ukuthi kube nesixazululo salenkinga manje wena uthi akahlale nawe engakuthandi asikho isixazululo la uzohlala njengomuntu wesifazana awuzama ukuthobisa inhliziyo wehlisa umoya ucabangele iside lakho ngiyazi ukuthi kubuhlungu akwazi imali zami ezingaka seyidlile bese ngitshela ukuthi akasangifuni methi uzokukhokhela zona angifuni ngifuna yena mina yena nje akasakudingi anginendaba phela uzongithanda ngenkani kodwa yena okusalayo wena sabela uthini njengoba ethi umisi uzomthanda ngenkani hayi ngeke ngifuna usizo kunina ngikhulume nabo ngoba ngifuna usizo angeke ngihlale kuwena sengihlulekile ukhona umuntu engimthandayo engimthanda impela engifuna ukuqhubeka naye angikwazi mina ukuqhubeka naye phela njengoba usabele echaza ukuthi akakwazi ukuhlala nawe njengomuntu ufene ube nayo indlela uzokuthi uthole indawo ukuthi nje uthole angazi noma ngizothi iphisi inyane enhlizweni yakho just ukuthi umxolele bese uyamove on njengoba usho nje unemali you can afford yonke into okusho ukuthi ukuluza yena kuzoba ungalahlekelwe kakhulu ufuna ukuhamba yena akahambe next day ubuye uzombheka ukuthi uzobeka uzobeka sabela uthini ke njengoba esho kanjalo angeke ngihlale mina angeke uzohlala njengoba ethi awuna choice manje uzomenza njani wena uzombamba ngenkani ngiyazi mina phela okusho ukuthi ngomuntu wesifazane mina khululeka okusho ukuthi wena njengoba usabele ezehlisile wazoconfessa kuwena wakutshela isituation asebhekene nayo wena njengoba ungafuni ukuthi wehlise umoya uunderstand usuthi uzohlala ngenkani okusho ukuthi usabele kuzomela yena athathe ezinye inyathelo kukuyena kodwa mina ngiyovinja ulwazi wena uzofila kanjani ke bese thathe lezo zinyathelo ngoba phela njengoba sila sizama kona ukuthi lento le niqazulule njengabantu abadala kahle iphele kahle kulula ngoba wazi ukuthi sisuka phi naye
kulula nje wena ukusho kanjalo. Kulula phela mina ukusho ngoba ungibhalelile mina wangichazela nami njengomuntu wesifazane sengizi ngizokhuluma nawe uzama nawe understand ukuthi ingane le uyayibona nawe umdala ukuthi ke iyasha ingane simtholile emthandayo imenze njani lemthandayo ingane le ingane wayesukelelani pho isalukwazi ukuthi uyingane wayefuna ukubenefit uyasho nje wayekade webhejile yena akaqhubeke kabheje phela akasathandi angihlangani ke phela mina nalokho okwakhe lokho mina ngihlangani kumele sisikodwa phela wehlisa ikhanda le ntombazane leyo ngizoyifuna ngize ngiyithole mase uyenzani uzosiza ngani awukwazi ukuthi phela ungatheknisha impilo zabantu angisenendaba okusho ukuthi wena uyamtheknisha ukuthi ahlale empilweni yakhe uzohlala kodwa njani kodwa uzohlala kusalayo ngiyacela sithandwa sami ehlisa umoya ucabangisise kahle uyiyeke ingane imuve on nempilo yayo akho kucabanga la uma kuukuthi yena ufuna ukuhlukana nami abuyisa imoto yami abuyisa umuzi wami angibuyisele yonke imali ngodla umndeni makubo ngayo bese buyisa imali la ayigqokile yami yonke nokudla kudlile uyamuzwa usisuthini uzokwazi ukubuyisa konke lokwathi kubuyisa ngoba phela manje uyambona nawe uyashisa shuthi manje fanele ngikhumule le tekigqokile izosenzani mele ezidwethu mina ngifuna imali yami hayi idwethu itata yengizenze lutho iphi imali angithi ngayidla ngani phela mina nalokho athi ngifuna ukungala ngale bese ngibuyisela into zami cha Sabela angeke ngikhona ukwenza lezo zinto shuthi kahle kahle fanele ngithini uma ukudlula la into ebengiyifuna bengifuna ukuthi babone nabo indlela engihlukumezeka ngayo uthandene ngikulona unjena nje kumele yonke into uwenza kanje ngangazi ukuthi mina uba nje sengiyahlukumeza manje wawutshetha uzokhathala nje ingakho bengicela ukuthi ngicela ningikhulumele naye ukuze ngikwazi ukuphuma kena umhlukumezela umntwana edlula la ufuna ngenze njani noma kuyo emaphoyiseni or kanjani kodwa engithanda ukuthi abantu bayakubona indlela oyiyo awasabi yini amaphoyisa awasaba amaphoyisa ngizongena namhlanje mina next month zobe sengiphumile ufuna ukusitshela ukuthini kanti sisi mina ngikuthanda ufuna ukusitshela ukuthini mawuthi uzongena namhlanje angikuthandi ufuna ngenze kanjani uzongithanda ngenkani angikuthandi yabo wena uzongithanda ngenkani ngeke nje ngidlala iminyaka yami emingaka mina ngihleli nawe kodwa manje namhlanje uthi ungitshela ukuthi awungifuni ayakwazi kodwa phela ezuthisha kumele ureason ukuthi uthini akwazi uzohlala lokusala ngenkani uzohlala hayi sisi ngiyaphika kodwa nami asazi ukuthi ngithatha uhambe naye kodwa kusala next week uzobe ngimina hey babukeli bami engathi ha esikhambele ngathi hayi usisi impela uyasho Sabela uthini hayi mina ngazi lento ngoba mangithi ngiyabuka engathi isixazululo asinaso uthi yena ufuna uhlale ngenkani wena uthi awusamfuni simenze njani kwamina sengididekile ngicela ningisize niqhubeke ningisize ngoba ngibhaleleni ngoba ngifuna usizo ngifuna ukuphuma kuyena angimthandi awuyindawo uhleli la kumina awuyindawo sisi kodwa ke nawe ehlisa umoya ngeke ngifike ngishiwe umyeni wami ngenxa yakhe waphinda ingane zami ngenxa yakhe bese uzongitshela ukuthi akasangifuni kodwa ke nawe ke sesixoxa woman to woman ushiya ubaba wengane zakho ushiya umyeni ngengane ngoba phela uyambona ingane angithi ngana again ngingane kuyena ha usujikela mina futhi usujikela mina hayi phela mina agele ulibambe lingashoni phela mina angizile ukuzothandana naye ngizomsiza ukuthi ahlukane nawe ngoba wena unenkani ukuthi ahlukane nawe angimlweli ngiyamsiza naye unamalungelo hawu Sabela ukanti umuntu wakho unjani ngempela hawu nje hayi mina uSabela ngimdingi mina unani phokuthini ufunani lalela ukuthi anginixabanisi ithi ayisakudingi nje ingane ithi ayisakufuni mina ngiyaziyo lengane hayi wena usho ukuthi namanga manje umazi ke mhlawumbe 2 hours uyibona uyamazi ngiyamazi ngoba ushilo ukuthi uyamhlukumeza wena imini ngimaziyo sho ukuthi uzomhlalisa ngenkani sho ukuthi lolu daba sho ukuthi lolu daba lipheli la sho ukuthi kuzomela ngimsukumele ngiqhubeke ngimcheck ukuthi wenza kanjani ngoba yena njengoba ethi akasakufuni kusukela namhlanje nihlukene next week uzobe ngitshela ekhaya uyahamba uthi uyamuva ke manje next week uzobe ngitshela ukuthi uyangithanda wena nje kanti wena wenza ngani wasuba nenkani kangaka kuleka ngami yini lo ithembile sala usitshela uThembeni Thembelo uzongibulala ophezulu umdala uzokubulala shuthi kumele sikuvulele phela iprotection order phela against yena ngambulela kanjani
Uzohlala kanjani engasakuthandi? Uzohlala, That's the question. Udidiswe yentombazane, uyangithanda ngiyamazi. Imdidisile. Udidisile. Angisakufuni. Akasakufundi. Na last time washo kanje udidiswe yentombazane, yamshiya wabuyela kumina. Nami manje Sabela iqiniso. Ukusho ukuthi awuqali wena ukumdampa umisa. Angiqali vele bengizama. Oh, uyabona ukuthi imizamo yakhe iyahluleka. Ngibhalela nina. Ngicanthe ukuzozwa kangcono still usanje. Ngiyamazi unamaplan. Iyasebenza. Unamaplan? Namaplan. Iyasebenza. La ngebuza ukuthi intombi yakhe iyasebenza. Akuhlangani nawe. Uzohlani, uzogqokani, uzohlalaphi. Kodwa ukwazi miss awukwazi ukubamba umuntu just because wena umenzela yonke into. Uhlalisa umuntu ngoba nakho umbambile. Eyami le ndoda, imini ngiyazi. Why? Eyami. Eyakho. Yes, eyami. Are you sure? Yes. Njobe sithola omunye. Amanzi amancane lawa asazodlula. Angiyi ndawo ngihleli kuyena nawe uhleli kumina. Mina kuphelile akukho. Babukele emakhaya hayi engase sikhaya besikhambele la eMlazi akuhambanga kahle babukele usisi uyanqaba la ukuhlukana noSabelo uthi ngeke azamiyeke ngizamile babukele nani nibonile ngahluleka nami into nje nginga-advise uSabelo ukuthi uSabelo athathe esinye step aye police station mefike police station avule protection order against uMisi ukuze naye ezevuleleka nani futhi babukele emakhaya makukhona umunye uhlele emakhaya onenkinga engabhalela kuthina ngeemail kwimadlula media ukuze sikwazi ukuthi sifike sizomsiza akukho la singahamba khona sihambela zonke indawo ukuze sikwazi ukuthi sinisize nixazulule izinkinga zenu siyabonga.